banofakazi bezela ngaphambili. Khona ufakazi engibutholile ade ngikhuleka la baba. Sengiyamceba Nkosi yami ngoba kanyakazi. Ngithe ngithandaza la kwaba khona ebanjwa amandla ahamba wayeminyanga wayophalaza. Wathi ephalaza yafika ngaphandle ngithi kwenzakalani sisi. Wathi izolo ade ngizama ukuyibulala. Njoba ade kuthiwa save me oh Lord. And I will be saved. uNkulunkulu wasemsindisa semthanda. Ngibize baba noba. Ngicela nobongeka ubaba uyamcela. Hayi uthi akacela uyakuphoqa. Please come to the front. Alo bufakazi ade ngibusho manje ngicela eze zo confirm. Uzoshikama nesibongo uthi phaqa ungasho ukuthi ngibonga ukuvuka ngahamba ngaye emsebenzini uthi nje straight to the point. Sanibonani bazalwane. Igama lami ngubonge Kanyembe. Ngizobonga uNkulunkulu ngangenzele khona. Shuthi Friday Thursday ngithola promotion. Yes. Sengizoba uyi-fleet administrator. Ngathi ngidinga enye mic. Okay, i-fleet administrator umuntu ophethe imoto zenkampani. Uthole kanjani lo promotion? Shuthi ekuqaleni ngivele ngangi-HR ngiyi-manager ka-HR. Yeah. So kwakhona izinto ezenzakalayo then bangisa down ku-receptionist. Then ngase ngaqhubeka ngenza umsebenzi shuthi ngaba faithful umsebenzi wami ngawenza kahle then ngasethola i-promotion ke-testing. Sengizoba fleet administrator. Mbostole nginenkinga eyodwa mabefaka makufakazwa abazalwana bajabule. Sanibonani bazalwane. Igama lami Anele Dlamini. Ngisacela ukubingelela ubaba ngibingelela isonto lonke nomana. So njengoba ngimile la namhlanje ngicela ukubonga uNkulunkulu. Manje ngika grade 11 this year. And uNkulunkulu sengenzele umusa omningi empilweni yami. So basically it started in grade 7. Grade 7 ngaqala ukholo lwami lwakhula kuNkulunkulu ngiyabonga ngikhula in my relationship with God. And then in grade 7 I prayed a lot about getting a scholarship and to Durban Girls College, which was a school that I wanted to go to. And ngicela uNkulunkulu ukuthi ngithole scholarship ngiphinde ngibe first in the grade and first in class, which was something that had never happened. So kukho lokho ngithandaza noma ngithandazela ukudla nakhona ngikubeke ukuthi ngibe first in the grade and ngithole scholarship. Kwathi sekuphela unyaka ke fast forward, for the first time in my life I was first in the grade in grade 7 ngaba iDaxi and
ngomusa kaNkulunkulu wangipha na uNkulunkulu ngikhuleka kangaka wangipha leso sibusiso. Then so then afterwards unfortunately, well, fortunately manje iDurban Girls College ngangasithola i-scholarship sakhona kodwa ngakwazi ukuthi ngiye eMoat Park ilapho ngifunda khona manje. eMoat at the end of the year kwatholakala ukuthi they offer a scholarship to the person who's first in the grade every year. So if you're first in the grade, grade 80, at the end of the year, you will get a scholarship for that year. So nakhona uNkulunkulu nomusa wakhe ngakwazi ukuthi ngibe first in the grade in grade 80 ngasithola leso scholarship bazalwane ngakwazi ukuthi ngibe first in the grade in grade 9 and in grade 10 ngamanje nje ngihamba nge-scholarship ngomusa kaNkulunkulu nobuhle bakhe. And I only pray ukuthi ngaqhubeka nakhona ngikwazi ukuthi ngibe first in the grade in grade 11 ngikwazi ukuthi nakhona ngiqhubeke ngisithole leso scholarship. Ngiyambonga uNkulunkulu nomusa wakhe empilweni yami, ngiyabonga. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Sathanda ukubonga uma nobaba bekhona phambi kwethu, ibandla lonke, abaculi neband. Lo mphambi kwenu uLihle wakaMagwaza. Suka nje la eMilarina ngisonta la ekhaya. Umntwana wala ekhaya. So bazalwane ngomhla ka18 kulenyanga uMarch. Ngaya esibhedlela and then my doctor told me ukuthi I have a liver problem, konke khulayo kwi-liver. So ngaxeka kuba phela ngikazi ngabuthinta ubutshwala ngimngaka mina angigazi nje angibhemi angenzi lutho nje. So ngathi kodwa Nkosi yami yini lena yabo kwa phela Nkosi angiphuzi mina. Hayi so bazalwane ke hayi athi uDodo wami yabo ucela bandla ukungikhokhela i-appointment ngomhla ka25 kwalenyanga le ngoba lento le inkinga. So ngathi ayikho inkinga dotela ngaye ekhaya ngathi nje odayi mina umntana kaNkulunkulu ngiyakhonza mina stress nje angisifuni enengize ngoverthink kanti ngokwabona nje ngokukhonza la ekhaya nokumthanda uNkulunkulu ngabuyela ngomhla 25 kulenyanga le for my results abuye ama blood results ukuthi there is nothing. So Imake le gaxa beyithandazela ukuthi iphume. Odokotela baphinde bangayibona bathulanga nje lutho kuthiwa nje Lihle you are healthy. Bazalwane. Mangabe kusithi Guluvo winile bengathwala ihlalo ngamakhaya. Kodwa makuJesu wenzile. Hayi bazalwane ayithwalwe. Gaxa qhubeka. Ngithanda ukusho nje ukuthi baba siyambonga uNkulunkulu ngawe.
Ma siyabonga ngawe. Funa ukuthi nje bazalwane ngicela ningakuthathi kancane lokhu kuvuka kuza la enkonzweni. uNkulunkulu khona uyaphilisa and akanamanga. Ngiyabonga. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba ngokukhethekile nomama. Igama lami nguLizi wakaZiqubu nami ngilethe ubufakazi kusukela ngaleli sonto lamajuice bazalwane ngaphuza sukela ngaleli sonto lamajuice ke kwaba ngomsomluko ke ngaqala ngaphuza ngaqala ngesonto ntambama ngaphuza kwathi ngomsomluko eintatha kusa yaqala ideliverance yami ngaqala ngabona umpostoli efika nalekuthawula lakhe limhlophe ethi ngicindezele emehlweni wakhomba nakwezinye indawo kwaphuma izinto bazalwane isonto lonke efika umpostoli ngamaphupho enginikeza ideliverance kwaphuma izinto ezisabekayo engingamelanga ngabe ihlale emzimbeni womuntu ophilayo Oh. Hayi. Haleluya. Ngizombonga nje umpostoli bazalwane ngoba uphiwe lento ye deliverance la eKZN angiboni ukuthi ukhona umunye umpostoli ongavu. Haleluya. Ngiyafisa nje ukuthi bonke abantu abanenkinga ye deliverance bangeza la ekhaya ngoba la ekhaya kunogcobo le deliverance bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu I deliverance yami isaqhubeka ayikapheli namhlanje ngiyanxusa nje ukuthi yonke into ayishoyo umpostoli noma yini ayitha siyenzeni ngoba leyo nto izoletha I deliverance empilweni zethu ngiyabonga Kancane lo ubaba uthe akufikwe nama liquid fruits yebo a representa igazi lika Jesu yebo mase wakhuleka yebo waphuza yebo kwalokho kuphuma izinto ebengayimele ihlale emzimbeni womuntu yebo hawo abazalwane ngasiba nomona niqhatha uJesu noSweet Guluva ngoba kumele kube khona ojatshulelwa kakhulu kunomuntu haleluya siyabonga ma Amen bazalwane. Umambatha hlala kaDabeka. Ngibingelela ubaba umprofeti, bingelela umama ngokuthobekile, leadership yonke, abazalwane bonke nomoya engcwele phakathi kwethu. Haleluya. Ephakazini bami ngiyazi ngeke ngasho ngathi nguma kaMpendulo. Umpendulo ngamthola kanzima sengikhulekile uyingane yomkhuleko. So ngihlale ngimtshela impendulo watholakala ngomkhuleko ungasisuki uNkulunkulu futhi naye uyakwazi lokho ngakhuleka ngizophinda nje kancane ngakhuleka kwabe ngathi akuphenduleki kodwa ngoba ngangazi ukuthi uNkulunkulu engihamba naye uNkulunkulu ongawaqamba amanga ngaqhubeka ngakhuleka I fell pregnant and then umpendulo ngamqamba ukuthi uyimpendulo yomkhuleko ngina 2 months ngikhulelwe ekuhambeni kwethu naye sihambe evangelini hambe kwahamba we fell wangena kuma drugs khona umfundisi wakhuleka owayesho la ngisazi noma wena noma ilo owathi khona umuntu onomoya wama drugs so umpendulo wasaba ukuza phambili ke kwakhuleka kodwa ibandla ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uphumile kuma drugs kodwa wangayeka ukubhema ugwayi waba nalento ukuthi ufuna ukucover up indaba yama drugs ngokusikelite but namhlanje uvuke ekseni ethi ma I'm done with cigarette I'm done wathi bengithandaza lokusikela ekseni ngithandaza angazi kwenzakalana empilweni engane yami efunda enza ilaw lapha enza khona ilaw uyaqhubeka esikoleni ngiyambonga kakhulu umprofeti wamenza wayeka ukudideka kancane nanga umpendulo awu
Ngiphakamisa kancane ma. Impendulo yomkhuleko. Ela ubambe kancane. Bese kunesikhathi esingakanani uhlushwa ilento yama drugs? Bese isikhathi eside like ngaqala ama drugs kudala kabi bese ngesikhathi eside because of the influence abangani abarongi na yonke leyo nto leyo kodwa ngokusizwa inkosi yangisiza nokukhuleka njalo ngihlezi ngikhuleka mefika lo moya ama drugs ngakhuleka ngempela ngithi out ngabona la mfundisi bamnqumana babo wami ngisho ukuthi out mengizwe ukuthi ngiyacindezeleka ngoba la ehlala khona kunomoya ama drugs kakhulu lapha eClermont ngiyabona le nto le and so mengizwe ukuthi ngiyacindezeleka ngithi out Yes. ngegama lika Jesu Yes. ngegama lika Jesu Yes. ngegama lika Jesu out and uma ngizwe ukuthi ngiyakhuleka ngempela mase uyangidedela ngisho ukuthi Usuqeda nje ngo out. Manje isikhathi eside mina ngisazi. Abanye isikhathi eside awume namangena imali 3 days uthi angiyishaye phansi. Omunye inyanga yonke. no, it's been years. It's been over, if I'm being honest with myself, I think 15 years. Whoa! 15 years. 15 years. Hayi yeah. bazalwane 15 ngeke. years. Yeah. Oh! 15 years, 20 ba 2015. 2010. Ha! Wathi ushabalala eKorigoli kwakuyimako yayiqala inkinga. Angizwanga. Incika into ekuthiwa incika ukuyimix eyafika nayo yena wayi-introduce. Bazalwane. Mina bangikhathaza abazalwane. Yo. Lekhaya kwamiwa kwialtar lempendulo. Umpendulo la akhona. Waphuma after 15 years. Uyazi ukuthi even ngisho nonyaka owodwa erehab bagqilazeka ukususa umuntu ukumkhipha egqilazeka unyaka owodwa. We are talking about 15 years and we are talking about umuntu bese kuyena inkunzi. Hallelujah. Ashela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Amen. Ngicela ukuchaza ukuthi njengoba ningasiboni umpendulo uvuka ekseni waba ready wathi namhlanje ngiyakanxuma lo ma angiyindawo ngiyakanxuma. Ngithi ngiyavuka usegezile usegqokile uhleli ungilindile. Ngale kwaloko ulahla ukhi mall emhlanga asinayo imoto. Njengoba sifika na late nje. Bewina lo usathana uyazama ukuvimba amayengela ukuzokhonza la ekhaya. Kodwa sathola uUber ke ukuthi usilethe la imoto kwa Mitsubishi bathe awutholakala ukhi basazofonela ka Mitsubishi South Africa. So uyazama usathana ukuthi singezi lapha sizoza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. La ngoba bese ngikhumbuza angisazi ukuthi ngikhulume ngaye futhi ngicishele. Uyangikhumbuza ubaba. Khona omunye angazi khona uDumsane Bhengu. Ngangifunda naye esikoleni eklasini elilodwa. So wangibona lokho engibone siwahamba ngemoto enani. Your life has changed. Ikephi imfihlo ngathi mina mangibuza kanjalo ngithi oze esontweni. Uthwele yabo ngo9 naso ufike sikuthwalise lapha. So yena washo ukuthi manje uzongifaka kanjani emsebenzini ize esontweni. Because ungisho ungasebenza if awuhambi noNkulunkulu la umsebenzi ungaphela same day. So kumele uqale uthole uJesu masuba right. Okay, so ngikhulume naye yena ezele esontweni ngoba efuna uconnection. Wazi washo ukuthi mina bengizele uconnection, mina bengazele kuJesu. But as umpostoli wayeShumayela mase wabiza ialtar call. Wezwa azokwamukela uJesu wayekhala la if niyakhumbula. And wathi ekhala wamukela uJesu ngolesibili
wabebizwa kwi-interview. Angakasho lutho yazi. Lo muntu engikhuluma ngaye since high school wayesebenzisa ama drugs. Wasebenzisa ama drugs saqeda isikole angazi manje uthe usena ngak 9 years wasebenzisa ama drugs. Masemva kwalokho kwaba uyena ke manje umdayisi wama drugs. Waba isupplier. Wazwahlasela walwa lento yemzila. He was always carrying a gun. Ngenxa yendaba yemzila. And esenabantu akasebenzisana nabo kugadwe umzila. And lo muntu lo and he has never worked. Kodwa wafika wamkela uJesu. Ngesonto ngolesibili waqashwa. Inkampani esile futhi. Hayi company encane, company esile. Wathola ibasic esile. Kwathiwa uzoyithola necommission esile. For 9 years. And wathi esethi ufuna ukushintsha impilo yakhe, waqala wenza amagceke ngo-30 ethola u-30 wona i-income akayaziyo mangabe yosebenza. Ukuthola u-30. Kodwa wafika la kanti abadilika. Sadilika intaba zeminyaka. Kwi-interview kwaba woboss abamlandelelayo. Imali yogibela usizwa yibona. First day efika emsebenzini ngisho nezicathulo bamnikeze ezintsha. Njengamanje usewayekile ama drugs. Kwathi angimemezele wonke umuntu omaziyo nenkinga yama drugs akadinge rehab. Udinga ukuza la kanti abadilika. We do not care ukuthi sekuyiminyaka emingaki and we do not care ukuthi uhlobo lini lama drugs. But as eza la uNkulunkulu walekhaya will deliver them. Bazalwane okugcina kule sonto lelezayo. Ngicela nilethe wonke umuntu onazo zonke inkinga. Kuthi angimemezela ngazi but wonke lonke uhlobo igaxa ama drugs obongasebenzi mbabize bonke. Bize la. Abanye mabethanda bengayibhala ngisho nasephepheni kuzikhona bezoyikhumbula inkinga abafike nazo. Mase niyabona ukuthi nizophuma lingekho yini ushintsho. Hallelujah. Ashela uNkulunkulu izandla ezinkulu ngomsebenzi akawenzile.